uphupha uboshwe izandla, uphupha iy'nkomo, uphupha ugunde ikhanda noma ekhanda ukugunda noma ukhona umuntu okugundayo. Sanibonani, igama lami ngu-Asanda, I'm here to share my point of view. Namhlanje anginaso isihloko, ngizokuchazela ngala maphupho esengiwabalile. Iphupho lokuqala ngithena, uphupha uboshwe izandla. Ukuphupha uboshwe izandla akusiyona into enhle. Leli phupho lingavela ngey'ndlela ey'ningi. Kwesinye isikhathi ungaphupha mhlawumbe utholukuthi uboshwe ngentambo izandla zakho, noma uphupha uboshwe ngozankosi, noma uphupha khona umuntu okubophayo izandla sakho, noma uy'phuphe nje utholukuthi usejele uboshiwe-ke nje at all. Ukuphupha uboshwe izandla kusho ukuvaleka kwamandla okwenza izinto, especially ukwenza izinto ezokuphumelelisa, ezokwenza ukuthi uthole imali, ukuvaleka nje kwenhlanhla yakho, kusho ukuvaleka wenhlanhla yomshado, kusho ukuvalekelwa nelo nayimpumelelo. Ukuphupha uboshwe izandla akusiyona into e-right. Bese kuthi elinye iphupho ileli lokuphupha inkomo. Iphupho lokuphupha inkomo noma iy'nkomo lihlukene kaningi. Khona leli sayidi lentwaso of which ngeke ngize ngilithinte cause akuyona i-category yami, and then bese kuba khona leli elinye isayidi leli engilaziyo nami. Uma utholukuthi uphupha inkomo, nakhona kuya ngokukhala. Inkomo emhlophe ephupheni lakho yona isho inhlanhla nje, kusho ukuthi izinto zizoba right. But njengoba lisho ukuthi inkomelo emhlophe ngithi lisho inhlanhla, kusho ukuthi nawe ohlala phansi, kusho ukuthi sukuma wenza izinto zakho ngendlela, zonke izinto oy'cabangayo uma ungase uzenze ufocus-e kuzona zizokwenzeka. And then kuyenzeka ukuthi inkomo uzoyiphupha imnyama. Uma ngabe uyiphupha inkomo imnyama, lelo phupho lisho ukuthi unezitha, especially if inkomo imnyama and izoba harmful ephupheni lakho, utholukuthi iyakujaha noma iyakulisa. Lelo phupho lisho ukuthi unezitha ey'close kuwena, especially izitha ey'njengabantu abawumndeni, abangani, noma umndeni, abangani nje, kakhulukazi abantu aba-close nawe nje. Lelo phupho lisho lokho ukuthi unezitha ezabantu abasondelene nawe and abakukhulumi kahle noma abakufiseli izinto ezinhle ngaleso sikhathi. And then if ever inkomo ibovu nakhona ikulwisa, lelo phupho lisho ukuthi unezitha ezikugadlayo, ngaba abathakathi, ngaba nje imimoya emibi in general. Not ukuthi uma kukhona umuntu okugadlayo kusuke uwumthakathi noma umakhelwane noma yini. Sometimes nje kusuke kuyimimoya emibi, utholukuthi ikhaqele due to izinto ozenzayo. And then iphupho lami lesithathu ileli lokuphupha ugunde ikhanda, noma mhlawumbe utholukuthi uyiphupho usesaluni, ugunde ikhanda lakho lihle hlampe, noma uphupha nje unembungculu, ugundile nje ekhanda. Lelo phupho lelo lisho ukulahlekelwa amandla okwenza izinto, noma nje ukulahlekelwa amandla okukhuleka, amandla okuqina nje, lisho nje ukulahlekelwa amandla. Lelo phupho liyafana naleli lokuphupha unqunu, noma lisho ukuthi nje kunomuntu okuthwebulayo, lisho nje ukulahlekelwa amandla nje in short. Ukuphupha ugunde ikhanda kusho ukulahlekelwa amandla okwenza izinto engakuphumelelisa. It's either ukulahlekelwa amandla okukhuleka, amandla emali, amandla nje mhlampe okwenza izinto zenzeke, especially amandla emali. Isikhathi esiningi ukuphupha nje ugunde ekhanda kusho lokho. Igama lami ngu-Asanda. I was here to share my point of view. Thanks for watching my video. Until the next one, take it easy.